Angihloniphe bazalwane isifundo sisonke esikhona namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Mama befundisi awu baba bethu no mama bethu abantu abasha wa teenagers bazalwane egameni ka Jesu our ushers, worshipers, sound engineers egameni ka Jesu abasibukele emakhaya eRawsi TV ku DStv siyabingelela kakhulu egameni ka Jesu. Ake sishale izandla sonke ukuthi sikhona namhlanje. Ngumntana uNkulunkulu ngisindisiwe, ngimthanda kakhulu uJesu. uJesu uyinkosi nomsindisi empilweni yami. Ngaphandle nje kokushumayela ngiyambonga uJesu ngensindiso nokuba umntwana wakhe nje egameni kaJesu. But futhi I thank God that ngiyisitsha sakhe uba ngishomela indaba ezilungileyo egameni kaJesu. Amen. John chapter 2 verse number 1 to verse number 5. Then we shall reason together in the principles of the scripture. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Ake sithi amen. John chapter 2 verse number 1 to verse number 5. Okucotshelwe ukwenza lo nkonzo siyacela ukuba asikhonze ngomusa wenkosi. Amen. What got John chapter 2 verse number 1 to verse number 5. Ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu noJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, "Kabanalo iwayini." uJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Wathi unina ezincekweni, "Nayikuphi akushoyo? Nayikuphi akusho kini anokwenza?" Inkosi busisa ukufunda kwezilayo inhlangano yonke engcwele ithi amen. Namhlanje ngifisa ukukhuluma kafishane abazalwane nge-restoration that comes through the declared word. Ukubuyisela kwezinto uma sekumenyezelwe izwi. Awukhona kodwa amen bazalwane. Ukubuyisela kwezinto uma kunjani? Sekumenyezelwe izwi. Alibonga igama kaJesu. From my first point of departure ngifisa ukumemezela abazalwane ukusho lento ukuthi ayikho into eyeke kulahlekela izwi elingenawo amandla okuyibuyisa. Ayikho into eyeke kulahlekela that the word lack capacity to bring it back. Alibonga igama kaJesu. Uma nje ula endlini kunento eyakulahlekela, we are the candidate of this grace today. uNkulunkulu uvakashele wena namhlanje. Ngoba when the word is declared alibuyele emuva lungawenza umsebenzi. Alibonga igama kaJesu. But ngifuna namhlanje sibuke izinto ezake zalahleka kodwa zabuya uma sekumenyezela izwi. Ezake zalahleka kodwa zabuya uma sekumenyezele izwi. Ulo John chapter 2 ngizakuvala ngaye ngasekugcineni. iBhayibheli lisifundisa ukuthi nalomhlaba ehleli kuwo was once lost. Ngoba chapter 1 kaGenesis usitshengisa ukuthi uNkulunkulu eqaleni wadala izulu nomhlaba, but liveza ngokuthi in the beginning God created what was perfect, what represented him. But verse number 2 yasiveza ukuthi that what was perfect, it was made imperfect. Lithi it was void, it was dark, it was formless. It was void, it was dark, it was formless. Verse number 2 uphikisa lokhu verse number 1 ositshele khona ukuthi uNkulunkulu wakhe izinto perfect. But bese uthi verse number 2 lokhu uNkulunkulu ekudalile kwatholakala seku void, ku dark and formless. Verse number 3 bese usintroduce kwenye dimension uthi but the spirit of the Lord was hovering upon the face of the earth. Ngoba noma kumnyama ngena shape ungathembisi kodwa umoya kaNkulunkulu uma usekhona umaintaina lokho ngathi konakele kuze kufike isikhathi sokubuyisela endaweni yakho. Nikhona kodwa bazalwane
ingakho abantu abaningi, when you are going through a season where you are losing people, it's where you get close to the Spirit of God. Ngoba abantu bacabanga ukuthi uma kuhamba bona usala wedwa, kanti ngesikhathi bephuma eminyango baphambana nomoya kaNkulunkulu. Uzohlala na uzoqinisa. Bamangala abantu ukuthi kwi-season of darkness, how are you surviving? Kanti abazi ukuthi when they leave the Spirit of the Lord, hayi ngoba ekhipha kodwa uyakumaintaina. Yeah, I'm maintaining dumiso, I'm maintaining amandla, I'm maintaining appetite. Yokhonza kodwa noma singekho isizathu esithi ungamkhonza. The Spirit of the Lord will maintain you. Alibonke amaJesu. Lithi ke kodwa kwathi kumnyama kunjalo umoya kaNkulunkulu okuvunguza nje bese sithi Bhayibheli uNkulunkulu wayesememezela ukuthi makube khona ukukhanya. Alibonke igama kaJesu. uNkulunkulu udale ku-right konakala ku-number 2 sa-maintain ku-number 3 but verse number 4 uNkulunkulu istrategy asisebenzisile umedala uphinde asebenzise sona noma esebuyisela. He does not change the strategy. Umedala lithi iBhayibheli wadala ngezwi wathi makube khona. Uma sekonakala sekumnyama lithi uNkulunkulu futhi waphinde wamemezela ukukhanya. Wathi let there be light. Ake sithi amen bazalwane. Ngoba we must understand bazalwane that lo uNkulunkulu esimkhonzayo akathuki kanye nesimo. Asikho isimo esimphuma ngemuva. Asikho isimo esimthusayo uma senzeka ngoba yena mdala kunezinsuku. And uma kwenzeka isimo bazalwane, our situations becomes the platform of God to show His mercy and power. Ngoba njalo uma kunezimo ezifikayo uma analyze through amandla nokucabanga uyabona ukuthi lesi simo kwangimele singibulale. Kodwa noma singene ezimeni asingeni sodwa singena naye ukuze izimo uzosala zazi ukuthi ukhona uNkulunkulu ezulwini. Awutshela umakhaya ukuthi makube khona ukukhanya. Oh Lord, I wish I have a speaking church ngoba sizokhuluma size siyovala nje. Mthetho makube khona ukukhanya. Angazi buphi umnyama ozelana kukubambile empilweni yakho. Kodwa namhlanje ngiyakubongela ukuthi ufikile kule conference. Ngoba uNkulunkulu njengoba ebona ubumnyama yena ubona iopportunity yokumemezela ukukhanya empilweni yakho. Oh makhanya ngegama likaJesu. Makhanya ngegama likaJesu. Mawungapheli lo nyaka kungakhanyanga. Awutshela makhanya kuyakhanya. Hele ha, kuyakhanya bafowethu kuyakhanya. I don't know what kind of darkness you are going through, but I hear the Spirit of the Lord say, I must decree and I must prophesy light in the name of Jesus. Oh Lord. Awuthi kuyakhanya. Webasalwane, uyabona le room esikuyo imnyama. Ukuthi ukukhanya sinakho kudlula ubumnyama okhona. Oh nikhona kodwa basalwane kunezinto empilweni yakho abantu abakubuka ngaphandle abanye base bakusizele bakudabukele bebona izinto zenzeka but they don't know ukuthi noba ubumnyama bukhona kodwa ukukhanya esinakho esikuthola kuJesu kwenza ukuthi sidlule nangamasizini abanye abangadlulanga kuwo kodwa uma ingcwele akukhanyisele uyibona usungaphesheya ngoba akudingwa nasibani. Oh Lord, awutshela ukuthi makhanya kuyakhanya. Awutshela makhanya ezimalini zakho. Awumakhanya ezifundweni zakho. Makhanya ekhaya ozala kulo. Akodwa bakhona bathi awuthi kuyakhanya. Namhlanje ngizomemezela ukukhanya ngegama kaJesu. Noma ngabe kumnyama kangakanani, never declare darkness. Memezela ukukhanya kuze kuvele. Oh makudede ubumnyama kuvele ukukhanya. Emabhizinisini eni makudede ubumnyama kuvele ukukhanya. Emshadweni eni makudede ubumnyama kuvele ukukhanya. Ebantabeni bakho makudede. Oh shouting kuyakhanya. Because when darkness comes, the light is ready to manifest. And into engiyithanda ngobumnyama noma ngamnyama kanganani uma kusa ubumnyama kuncengwa. Kuyayibona ukuthi sekusondela ukukhanya manje. Bese kuyayihambela. Enye into ozoyithola kule conference. Le conference izokukhanyisela endaweni. Obese uacceptela ukuthi ngeke ayiphinde ikhanye empilweni yami. Le conference izokukhanyisela empilweni yakho bese uwamkele ukuthi le ngcenye yempilo imnyama shathi kuyakhanya. Because when light is declared, darkness must vacate.
uma sekumenzela ubumnyama ukhanya ubumnyama kupakisha izikhwama yakuvalelisa yathiwa never come back again. Oh, may the light come. Makhanya ukhanya. Alibonga igama kaJesu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wavela wamemezela ukukhanya ubumnyama kwayibonela ukuthi angisena ndawo la. And uNkulunkulu uyabona lapho Apostle Phoseka umemezela ukukhanya ilanga lingekho. Yeah, uma uthe makube akasho ukuthi langa woza. Wasethi langa khipha ukhanya ncane. uNkulunkulu umemezela ukukhanya. Ilanga liqhamukele vele ukhanya. Yabona ukukhanya uzokuthola manje akudependile ebantwini. Oh, amen is suspicious. Lokukhanya uzokuthola manje akudependile ko connection. Akuzokhanya bathi bengcolisa igama lakho kodwa qhubeke ekhanye nje. Bathi bekhuluma kabi kodwa qhubeke ekhanye nje. Bathi bayahleba kodwa kwenze njani? Awutshela kuyakhanya, awutshela bakale kuyakhanya. Akukhanye. Akulosifo oyifakayo makhanya ngegama kaJesu. Awunikhona kodwa abazalwane. Awumemeza ukuthi kuyakhanya. Oh, hallelujah. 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 Uyabona ke bazalwane ngiyanicela ngegama kaJesu. Learn, oh Lord, have mercy. Learn to live through the truth that comes with the light of the word. Akusiza ukwazi iqiniso kodwa ungakhanyiselekile. Mina ngibona abantu abaningi bephila belazi iqiniso. Abantu abaningi balazi iqiniso lomthandazo. Kodwa bangathandazanga. Bavuke bengathandazi. Ngoba ukwazi iqiniso ungakhanyiselekile uphila nalo ungaliapply. Awutshela makhanya uyadinga iqiniso, udinga iqiniso. Ya uthola isonto umtholo umfundisi kodwa uyalidinga nje iqiniso. Kuthi uma ekhuluma izwi lelozwi likhanye. Alibonga igama kaJesu. Bangaka abantu abazi iqiniso leyishumi kodwa bazidla. Kodwa uma ngathi kuye sicela sibanibani uthatha umnikelo ushaya iqala ukuthi bazalwana uNkulunkulu nengirobha. Ngicela ngamrobha uNkulunkulu nemrobha ngani ngeshumi nangemnikelo besethi ngenisana kusho umuntu. Ngoba usathana kanendaba uthi uyalazi. Unendaba uthi ukhanyiselwe yini. Bangakanani abantu abazi iqiniso leholiness. Kuthi impilo engcwele yenzana empilweni yomuntu. Ya uthi uma ichazo Isaiah athi ngokufa kwenkosi uZiya. Uthi ngayibona inkosi. Uthi umsila wengubo yayo. Uthi yayigcwalisile ithempeli. Bese ethi ubungcwele bakhe banyakazisa isekelo. Hayi yena kodwa ubungcwele bakhe. Ngoba abantu abaphila umngcwele banqoba izimpi bengakathandazi. Ngoba impilo engcwele ihamba phambili wena ungakafiki. Kodwa noma belazi bangaka abaphila impilo engcwele. Akusisi ukulazi kodwa ungakhanyiselekile. Namhlanje ngithi malikhanyiswa laziyo bese uphila ngokukhanya okuza nezwi. Hela handa. Awutshela makhana khanye. Akusizi ukuzwa zonke intshumayelo kodwa ungaphili ngazo. Ngoba you will always remain a defeated Christian. Uma uza izwi khulekela ukukhanya. Begin to live by the light of the word. Oh Lord, because when the light is shining, the darkness could not comprehend it. Amen. Bangakana nabantu abazi iqiniso lendumiso. Kodwa bachofa amafoni makudunyiswa. Kade usamazi uJehoshaphat ezunywe izitha zakhe. Zabafica bengekho ready for impi. Lithi iBhayibheli wamcela ukuthi uNkulunkulu uJehoshaphat ishiyani yonke into kimanje. Kodwa thatha ikwaya engcwele. Namhlanje kwathi ungabeka amasosha. Kodwa beka ikwaya engcwele. Kwathiwa phamisana izandla zenu. Bese niyaqala niyamnqula uThixo. The moment nimnqula nina niyusuduma kuye yena wehlisa iconfusion etheni zethu. Lithi izitha sabo ngesikhathi bedumisa sagwaza nazodwa. Akwathi angimemezele ngegama kaJesu. Njengoba simdumisa lana namhlanje eShaka Ebenezer conference ngibona ukuhlupheka kugwazana kodwa. Ele bahanda sikhabaya sekhetha yaba. Hallelujah. Abalwa nawe
bodwa abaxabana nawe mabaxabane bodwa. Shout hallelujah. Alikusebenzele lelizwe ngegama kaJesu. Ngithi angazi into nawe kodwa namhlanje siyamemezela egameni kaJesu. Abahlaba wena babahlabane bodwa. Abazonda wena bogcina besondana bodwa. Ngoba thina siyadumisa ngapha uThixo uyenza ngapha. Siyadumisa ngapha uThixo uyafohla ngapha. Shothi makwenzeke. Learn to live by the light of the truth of the word. Lento kwazamavesi kodwa ungakhanyiseleki. Akusayo imsebenzela umuntu. Ani ngiyaphinda mina. Baningi abantu abaziqiniso ngokunikela la. Kodwa ungabona uma nginikela. Ngathi uyasukelwa. Ngathi uyasukelwa. Because okunye ukukhanya kuza nezwi leqiniso lomnikelo kwi-era yeshumi isimple kakhulu yanto. Ukukhanya iqiniso lezwi ngezwi about tithing and offering ukuthi i-tithing yenza lokho two things. Alingahlala phansi. I-tithing yenza izinto eziwu two. Number one, when you are releasing 10% to God usala no 90. And ubungaba neqiniso ilombuso kuphela lo okwazi ukukunika uyidecide. Yonke imbuso ayikuthembi. Ayikuthembi yonke imbuso. Yonke imbuso ayikuthembi in a serious man. Uma uzothola umholo wakho owentela wenza sure ukuthi u14% wakhe usayithathela. Kodwa ekubhalele ukuthi payslip uthi hayi ubuhola u7 kodwa sathatha u8 ingakho uthola u6.2 kodwa lo 8 ngeke sekunika u7 sithi ibuyisele ngoba asithembani. Ngoba there is no covenant between us. Ayithembani. Naba request u2 system kuyimanje. Uma request u30 kufika u22. U8 sebeyibambele. Ngoba bayazi ukuthi njengoba nje udle empeshanini nje shothi uyinkinga. Manje ngeke bakunika u30 bathi ibuyisele ngcono bayibambele ngoba ayithembani. Kodwa lo mbuso lona uyakuyeka ukunika u100%. Bese thi hayi sibuyisele wena u10%. Ubuyiselana u10% noma usele no90. Ukhiphela ukuthi uthi kuNkulunkulu Nkosi ngicela ungimaintainele u90 kube ngathi u10 ngiukhipha. Ngicela ungimaintainele lokho akusele kube ngathi angikhiphanga lutho. Kodwa noma ungakhiphi usahlupheka ngoba uNkulunkulu omaintainayo. Unemali, uyisigwili, uvulekile, unopetrol, njengoba udla ishumi nje right. Ngoba noma ungadla kodwa uthi uDavid uma echaza le ndaba uthi umuntu engayakhi indlu abeke umlindi kuba ayilinde kodwa uJehova ubengayilindile. Oh nangipluthika ngiyanizwa nangipluthika manje kodwa abayilindile bayilindelisi. Lithi iBhayibheli umuntu hallelujah bazalwane. That's the first part. But the second part of tithing, you must learn to live by the light of the truth of the word. Ya ngeke ubuza abantu ukuthi kuyisono ngani uma ukhanyiselekelile nje. Mpastor uthini uMalaki 3? Uthi ngenisani okweshumi endlini yencebo. Shothi awusizi la. Indlvele yencebo. Isurvivor noma ungekho. COVID is proven lili COVID. Kuvalwa amasonto bavala imnikelo. Kodwa silalanga singadlili. Ngoba le ndlu yenza wena ube ngcono awenzi wena yona. Le ndlu lena awusizi le ndlu.
njengoba ufikile lenkonzo ibingaqhubeka ungekho kodwa njengoba ungenile uyisizile wangena ebhasini elihambayo ngoba kusala wena kodwa lona liyaqhubeka uthi ngenisane endlini encebo ukuba kube kudla endlini yami bese enza ideclaration ethi kusho uJehova Sebawothi Jesus kusho bani bazalwane Jehova bani hayi uJehova Jare hayi uBalperizim hayi Elohim uSebawothi leli gama ethi Jehova Sebawothi uthi uNkulunkulu wempi shothi uma ukhipha ishumu umkhipha onke amajazi awagqokile umgqokisa ijazi lempi bese elwa nezinto ezilwa nawe noma ungamthumanga ethunywe icovenant awubuza umakhala ukuthi njengoba udla konke ulwelo ubani noma ngakuziba mbuze ukuthi njengoba udla konke ulwelo ubani ngoba abanikelayo bafaka uNkulunkulu ijazi lokulwa abeselwa nakho konke okudlayo elwa nabo bonke abalwa nawe uma ngale wena ukuthi ngafikeleka kangaka kanti uJehova umi phambi kwakho uyaphebeza ngapha uyaphebeza ngapha uyaphebeza ngapha uyaphebeza ngapha shout hallelujah makakuphebezele ngegama likaJesu ngiyamemezela egameni kaJesu yonke iminikelo yenzile le conference yonke iminikelo sazoyenza makakuphebezele ngegama kaJesu makakulwela izipho ezihlula odokotela makakulwela izipho ezihlula izinto ayithembileyo shout phebeza oh hallelujah hallelujah God declared the word and everything came back to normal. Into yokuqala siyibona ibuyiswa ngezwi ilomhlaba esikhulu. Enye into yakalahleka yabuya uma sangimenyezela izwi iBhayibheli sitshela ngoNamani. Naman. Lithi iBhayibheli was a great warrior. A great captain. Honored man. uNamani ubethu bephumile empini izitha zakhe zazi ukuthi ayibafani asiyekeni manje sekufike indoda ayenamandla eyikhwepha eyistrategist izitha zakhe inqoba kodwa ethi iBhayibheli kodwa wayenochoko hey wayinani bazalwane wayenochoko if we are not becoming careful as this generation sizoyibona sele sodwa ngoba sikwazi ukucelebrate umuntu ebuqhaweni sina kuchoko enye ke lezizukulwane ezobhekana naso ubungozi bokusala bodwa ngoba nivamisile ukunaka uchoko lomuntu nibuziba ubuqhawe bakhe sisobantu bamncama unemoto uhlala emhlanga uthi hayi ukusala kana ndoda njalo wena ufuna ubheka uchoko njalo ufuna ubheka uchoko hawu right unemali na awu ukuthi indlela ami ngayo hawu ngeke ngathi uthulithe njalo wena ufuna ucinge nje njalo tshela makani inkinga yakho na njalo ubheka uchoko bangaka abantu abasilahlile bebesibusiswe empilweni zethu bashayeke endleleni sanamathelo ochoko nisakhohlwa ubuqhawe bakho ukhohlwa kanjani umuntu obekade ekusefe kufaka endonye umsene kuzwisa uNkulunkulu amana ngashayeka njena sesinaka ukushayeka sicima ubuqhawe sicima kanjani into esinofakazi bayo uyabona ekholweni usungakakholwa uma umfowenu osodakeni ungeke ufike nehosepipe uzomgeza usungakakholwa ekholweni uma usafuna abaclean nabo labaclean bagezwa abanye futhi noma konakala ufike nepipe umfowenu umuthi susudak umkhipha odakeni buyele ekhaya okuningi nokulungisa ngendlela uthi ndoda kaphinde uyenza lento ngoba so lahleke lo Namani ngoba so lahleke lo Namani
Ngahlala manje usistori esisodwa ngomuntu kade ngambona. Vele sigebengu leyanda ayikho nje into nje. Hawu, emva komnyaka othu ngihleli nawe. Uthola ama breakthrough. Ngikukhulekela ngikuthandaza ngikushumayeza uyobona uNkulunkulu ngiyingcenya lonto namhlanje anu uyabhonga njengebhubesi ufuna ngamgwinya musana ukulahla abantu ube strong ngoba ubona ba weak angiphinde futhi muso ibona strong ngoba usubona ababuthakathaka. He was a great man, but he had leprosy. Otogo, it was a disease that was dealing with joints, tendons, muscles, cartilage. It was a painful disease. Hey. Unamano ekulesi stage sokulo ukuthi uma eqhamuka empini izitha zakhe isaba sithi kuye noma ungahlula kodwa nawo uxhoko luzokubulala. Because once you are found out that unoxhoko basebazi ukuthi indlela yakhe isibheke ethuneni. There is no other way. Funa ulungisa amapholisi, ulungisa ama-funeral cover, ulungise ama-will ngoba indlela yakhe ibheke ethuneni. Kodwa lithi iBhayibheli enye into onamana bayenza mhlabe winile empini bathumba intombazana kaIsrael. Yabuya yazoba u-auntie, yazoba imaid, yazoba isigqila endlini kaNamani. Manje le ntombazana ibuka lo baba ebulawa yinto kodwa kubo kuyaphilwa noma unayo. Manje uzolimala kuma impela uzoyidinga endaweni right kuphela. Enye into ezokulimaza empelweni ucabanga ukuthi impendulo sendaweni eziphakeme kuphela. Noma esigqila kodwa wayine reference. Noma esigqila wayinani bazalwane ene reference. Manje ucabanga ukuthi usizwe abantu abaphezulu kuphela uzolahla usizo. Kunabantu abalusizo kodwa bathembisa ububabuka. Awutshela makhelana ungabukeli phansi abantu. Uzokhe ngoba abantu bawumnyango. Kunomuntu ongenayo imali kodwa wazi abantu abanemali. Kunomuntu ongenawo amandla kodwa wazi abantu abanamandla. Kunabo kodwa bazalwane khona kodwa kunomuntu ongena connection kodwa wazi abantu. Anti yapa wazalwane kuyakhokhela ukureference umuntu. Kuyakhokhela yabona umuntu nje onomona uyohlala nosizo unalo ngoba ungenalo wena wazi umuntu ungamrefer. Kanti kunesibusiso nje sitholwa abantu. Aba refer ithi indodakazi yenkosi ngicela ningitholele umuntu ozoncelisa. Uthola uMose emanzini. Ngicela ngithole umuntu ozoncelisa ngizokhokhela ureferile. Ngikhokhela oncelisayo. Ngizokhokhela oreferile bese ngikhokhela oncelisayo. Manje ungatholi ngoba ungenalo ubisi bese ubayifihla abanobisi. Yangena intombazane ithuthumele sabuNamani is a captain of the army. Uhleze necouncil enabantu abaningi ngabe eduze kwakhe. Yangena intombazane athi oh great Namani my captain. Into engiphatha kabi ukubona ufa kodwa ngazi umuntu. Athi intombazane I know a man that can help you. I know a man that can lay hands on you. I know a man that can give you a detour out of your problems. I know a man that can take out of leprosy out of you. What you know, man? Who are you? What I am nobody, but I know somebody. What you know, man? Who do you know? What I know, Elijah. I know a prophet in my midst. Bishop inyathanda uNkulunkulu eRausi avusa abazalwana abafana nalentombazane uhlala kanjani abanye othisha staff room ukunendodo yaziyo ongaba refer kuyo uthulaleni nomuso osebenzayo asisho ukuthi bashumayezeni ba refer uma qala ethi manje ekhaya salale hlushwa zilwane uthi wesisi kungcono nanisalale thina sasesithuthile safika kuBishop. Ungachazi into eningi tshela umuntu ukuthi I know a man. Awutshela makhana ungamfihli umuntu kaNkulunkulu. Noma wena usungithatha kancane kodwa khona bangasizakala. Noma wena sengihlale nawe kakhulu ungasangithathi serious kodwa khona abantu abanjani. That I know a man.
I know a man. He's a prophet by calling. He's a caterpillar. Akabheka ukhoko. But man, even though I am great, but let me try the prophet. I ngihlupha ngokuthula ngento esebenzayo. Nihlupha ukuthi uma siphusha inkonzo nina kuma status liphusha ibhola. Ufihlela abantu lento. Uma siphusha intshumayelo so conference wena ufaka inhliziyo ephukile uthi ngabe mina ngenzani empilweni. Usungathula nento enjena kodwa. Tshela makhala ungathuli nento enjena. Uma siphusha inkonzo iposta yenkonzo wena uphusha iposta kaMaskandi. Kodwa ungathula kanjani? Nento enjena. Ungakithi noma ungakubo. Walk about Ebenezer conference. Shagam Ebenezer conference. Day one Bishop Tellers said. Day two Valika Musha said. Day three Apostle when you challenge, I was on Uto. I you don't share about the Mapile. Let it data like 7% 20 I would 7% Busweni. Tell people I know. Amen. His name is Jesus. His name is Emmanuel. His name is a great counselor. He the one who was, the one who is, the one to come. Jesus, the hope of glory. Shout, I know a man called by God. Ele mahandos. Ufuna ukuthetha igama lami nebandla lami siphume ephepheni. Bese uyaposta. Agent. Ufuna ukukhuluma ngebandla negama nangebhena lelisonto. Mhla kuhlukenwe. Agent. Yathi intombazana noma ngisekuthunjweni kodwa ngeke ngimfihlo Elijah. Mina ngiyamazi umuntu. Nangu umuntu nangu. Ubizo uNkulunkulu wagcotshwa. Nangu wahamba nevangeli washumela nangu umuntu. I know women. Bandla lakho kunenkonzo ufaka ibhola. Kuyidata zakho. You are not one of us. Funa singicela abazalwane ngifakeni ipost. Awuboni wena? Awuboni kwenzakalani? Awuboni umnyakazo? Awuyiboni intshukumo eyenzakalayo? Funa ukumotivatewa ngento ekuphilisayo. I know a man. Antombazana mina ngithunjiwe kodwa umprofeti akathunjiwe. Wathi cha angisho ukuthi ngikhipha hamba namsa mina ngishiye la but lo musa engigrifaya kuwo uyasebenza. If you don't believe look at me. Ngikhuluphele kodwa ngiqilaziwe. Ngiyathandaza kodwa ngithunjiwe. Ngoba lezi imfundiso sale ndoda noma umzimba uboshiwe kodwa ngaphakathi ngikhululekile. I know. Shout I know a man. Yaphuma indoda enkulu. Uyabona ukuthi maqhamu kuEli uNamani. Yathuka ngisho inkosi yesizwe. Yathi kodwa ngihlaselwa ngoba kwenze njani? Abantshela ukuthi haya kusiyona impi bambiza uNamani bathi here comes the prophet. Aw nikhona kodwa? Here comes the prophet. Bayibikela indoda enkulu ukuthi kunoNamani lapha ngaphandle. Unenkinga yochoko. Oh wathi Elijah Mtsheleni oyicwilisa. eJordani ngayisikhombisa. Awuthi umakhelane hawu. Yasiphambana ke lento. Anabe befakaza ku TV. Bathe bacilisa umprofeti. Nangilona sekuthiwa akayicwilisi. Hawu nganganithola. Anibathena bebefakaza. Bathu Elijah wangifaka kathathu. Mina ngaphiliswa. Kodwa nangu lo baba esethi akayicwilisi. Hawu ngitshela makhaya ukuthi ufunda ukuyicwilisa. eJordani la komoya. Hawu kube ngithi bakhona abantu Nkosi yami
Tshela makhe funda ukuyicilisa. Angazi ulinde bani kodwa funda nje ukuyicilisa. Ngoba impilo ilungela abayicilisayo. Kuphumelela abayicilisayo. Ya uma ingamenyezela ifasting zibambele yakhe enkonzweni. Funda nje ukuyicilisa. Abekho kodwa labantu. Funda kungaze enkonzweni ukukhishwe envelope uqala imnikelo. Uma una imali funda nje. Uthi namana hayi. Lo baba ngeke saphuma nje. Athi noma ukuphebeza ke nje. Kabili kathathu pheko ekhanda lami eKristu. Kwathiwa baba thiwa wena. Hamba uyicwilisa ngiyambona nje unamana hamba ethi. Uyabona indaba yabaprofeti mina ngiyigora mina ngisabe umuntu ngizodlala umprofeti. Kanti ngesikhathi ethu Elijah mutshele eyicwilisa kasikhombisa. Amazwi ahamba ayomlinda eJordan. Awutshela makanje amazwi ahamba ayomlinda eJordan. Phinda futhi uthi amazwi ayephethe restoration yakhe. Ahamba amdlula esangweni. Ayomlinda emfuleni. Alokathe amazwi kodwa muphi unamani? Amazwi lokathe ngathi unamani uqhamuka nini? Oh hallelujah. Yahamba indoda. eJordan ithi awemfuleni onje kodwa bafethu emfuleni onjeni. Udaka mncane ungcolile. Kodwa laba bengeke sangirefeya. Emfuleni yangakithi. Engcono. Uthi Elijah ugule nayo. Imfula engcono. Zama nantu udala. Khona hasakhetha phaya de. Liyala bahasuka phaya. Tshela makhane ngena kodwa tshela makhane siqwilise. Yabasho abasize kula conference izoyiqwilisa bafethu. Lo nyaka ufuna ubungahambi kahle kodwa le conference izokunika ithuba lokuqwila. Tshela manje qwila. Qwila. Lithi wangena kokuqala waphakama. Wangena kwesibili. Wangena kwesithathu. Wangena kwesine waphuma tha lento ayisebenzi. Washo ukuthi unama advisors. All right. Ngiyakuthandazela empilweni yakho. Ube nabantu abazokutshela iqiniso noma ubathengele ukudla. Ube nabantu abazokutshela iqiniso noma bagibeze emotweni yakho. Kuwena wedwa nemoto egroupini kodwa mhla ufuna ukwezokuphambene bathi no ngeke sivume nempilo yakho. Yamemeza indoda athi no man usawuqina kawu4 uthanda umprofeti. Awumemeza uthi kawu7. Lithi yaqwila indoda kwesihlanu yaqwila kwesi7. Yathi imiphakama. Shahanda. Yazi ngekubani uzothi uyaphaphama kule conference uyaphaphama kule scene. Uthi ucheck inkinga zakho. Uzothi uyaphaphama kule hlanu uthi ucheck ama-email. Uhlale email ethi we are here to inform you that we are taking you permanently. Uthi uyalibuka ukhoko longasebenzi lusalile. Lithi wathi uyaphakama unamani. Lithi iBhayibheli waba nesikhumba esisha njengesomntwana. Kodwa iminyaka yangashintsha. Iminyaka yangashintsha. Washintsha isikhumba. Unamani was 70 years. Kodwa waba nesikhumba somntwana. Tshela makhale khona into eyenzakalayo. Cha iminyaka yami ayishintshile. Kodwa ngizwa sengathi obekungihlupha sekushintshile. Isibongo sami asishintshanga. Kodwa ngizwa sengathi akodwa bekho abantu kule conference. Shothi siyaguquka. Iminyaka yabamdala kodwa isikhumba. Waba yiphutshululu ka 70 years. Restoration. Can I make one statement out of this then I move?
Nothing that is corrupted can never be corrected by the word. Angiphinde futhi. Nothing that is corrupted can never be corrected by the word. Manje thina masibona corruption, declare corruption, siyeke correction. Oh, Bishop. Ngangiphi imzuzu emncane? Into esithatha enyeke lahleke yabuya uma ngimengezela izwi isigodi samathambo omileyo. Manje uthi uNkulunkulu kulomprofeti uHezekiya, Son of man, can this bone live again? Uthi mina ngazi kodwa wena uyazi. Usethi uNkulunkulu okay. Into enza ukuthi ungiphendule kanje awuboni ngendlela engibona ngayo. Because the moment you don't see what God sees, you'll always remain in the same dimension. Uthi uNkulunkulu manje wena ubona isigodi samathambo futhi wabona engaphili kade mina ngibona impi kaIsrael. Wena ubona isigodi samathambo mina ngibona impi enkulu. So uthi into ezokusiza manje usethi uNkulunkulu okay. Uthi uNkulunkulu, Son of man, prophesy. Uma uthi prophesy, number 1 ushithi lezo2 uthi come to my level. Bese ubuka izinto ngendlela mina engibuka ngayo. Uyabona ukuthi umula amathambo omile. Kodwa umuze ezingeni lami yimpi kaIsrael. Yini mina njalo mangimemezela ngideclare into zami ngalungu, udeclare ungekho kwi level nasekuboneni njengoNkulunkulu. Ngoba angimele nibone izinto ezingafani ngoba nama results ngeke afane. I'll tell you neighbor to prophesy. Okay. In the context of the scripture applicable to our lives, uma kukhulunywa ngesigodi samathambo omileyo, we can transfer to us as dry destinies. Kunabantu noma bekholwa kodwa nje ikusasa labo limfiliba. Ya uyamthanda uJesu kodwa nje ngisho umuntu efuna ukukusiza unenkinga eyiningi. Kenga yabona noma emthanda uJesu uthi usathana ubambe nje lento uthi destiny yakhe. Uyambuza uthi manje ipasi likhona cha manje ipasi anginalo uthawu. Kodwa Khumalo kwenze nje hayi mina ngisiyena uKhumalo umama wami wayeshadela kaKhumalo kodwa mina bagcina ngibiza ngoKhumalo washona umama washona uKhumalo manje bagcina ngingatshelwanga ukuthi mina manje ngokwabani sibona kodwa uma ngibuza kunomama waserenko oyidayisa wayitshela uma ngiyakhona thola umama sowashona uma noma impilo ikhona kodwa dry. Oh, but you tell your neighbor prophesy. Ah, wanisakhuluma manje. Tell your neighbor prophesy. No mangabonakala ukuthi impela izoqhamuka ngapi, but don't stop prophesying. Speak the mind of God until the mind of God manifest. Some of us have dry destinies. Abantu they don't have dry destinies, banama dry marriages. Uyazi nekhaphula imishadile ngathi ubhuti nosisi. Noma babona awuhalela ukushada. Incengekazi. Oh my God. My Jesus. My Father. Yebo bhuti. Dry marriages. Ngiyathandaza ungabi nento enjalo. Ya abazi lokudlala nangamaphilo nje uma wakhona ngena baba khona egqoka ukuthi phuma ncekazi phuma vala umnyango phuma ncekazi usagqoka umuntu kaNkuluNkulu angimele njengo Adam ungibone ngiyize dry. Abakhiphani, abahagani, abaqabulani, abathandani, yonke into yabo nje bona silindele usuku ebangcwele olukhulu oluza lokubuya kwenkosi. Hayibo, ibani nokuphila. My God. Nomuntu kade nonkosikazi akuzwa ngathi engarepenta nje kube ngathi engarepenta manje ngoba lencekazi yamphazamisa. Dry marriages. Try nje ayihalisi. Wayibona ikhapuli uyibona uzuhale.
uthi inkosi ngabe lesimongo sami sikuphi lapha esikhona nami sizongithatha ngoba hey lento engiyibona la ngiyayithanda. Phela lalela madodana kunabantu ababa nebhadi bahlangana nabantu nje abangakwazi ukuba mnandi. Uthi inkonzo zikwenze kwa West lokho. People they can't connect. Ba connecta nemthetho yesonto ukuthi umushada yenza nje banga connect nemphefumulo yabo. Mase singasekho sebebodwa. Sebebodwa sekumele qaqekwe ke manje. Kumele kuphilwe dry. Usungana abantu ngo 3 months ithi ngicela mama bangithandazisa. 3 months. Cela umthandazo. Akucela umthandazo 3 months. 3 months kusadansi kwasakwasa nje serious. Kodwa indaba kunabantu abanama dry marriages. And unfortunately umoya ngcwele ngeke anenzele affection. Noma ngabe kuyizandla. Kufuna manisuka la kube yini enokwenza umsebenzi. Umoya ngcwele ngeke anenzele affection. Uma ngithatha le ngqondo yo angaze njani ngizoba nenkingi ngoba bazohamba abantu. Anokubuye nje si attend umshado abazalwane. Ohlanisa uBishop Hlanisi besethi you may kiss the bride. So kuthiwa yini manje inkinga yini manje kade kalobolanga nobhuti awumvumanga ningazospora nini hey hawu uhlelo ukuthi kancane yapora yazi ukuthi manje ne-activity ngifuna ukutrend lalela uyabona lele ngizweni kodwa lento isimoshile lento uyabona le verse lithi uyoshiya uyise nonina anamathela kumkakhe ucathi yini menze namathela yini enza indoda ishiya umayo ikhulisile ishiya ubabwayo idecide unamathela kumkakhe I know so right yeah abaqhubeka ucathi yini ezenze umuntu wakhe namathela njengoba ungcwele udlula isiphambano musana ukusukela izinto enizothemba nama-principle azo ngeke isebenze sengimiyekile some they've got dry destinies, some they've got dry marriages, but some they've got dry life. Abazalwane ake sifunde ukuphuma siyodlala nezinye izingane. Angazi natshela obani ukuthi umusindisiwe uphile. Uthi uJesu ngizile. Kuthi babe nokuphila. Babe nakho kube njani? Ake siyodlala nezinye izingane. Bafethu. Asibhori kanje. Ake siphume nathi nje kuyi-Friday Saturday siyikhiphi. Uhlale phansi uyibusise. Uhlala uode. Udle nje uyicelebrate. Uthi noma ngakabi namuntu kodwa nje. Ngiyayithanda nje. Uma ibudget ivuma, thenga ifone right. Thenga ingubo right. Thenga i-double drone, iba right. Lungile phela phuma enkonzweni Sunday late. There's Hillcrest, Mazimtoti, Legacy Yard, there's Tepeno, there's Mdloti, there's Zimbali, there's Palito. Sunday late.
idla ukotini kwedinga. Ishethu ulifake ngemuva ulikhiphe ngaphambili. Uthi pha kancane nje. Uthi upha wabanjani? Gateway wabanjani? Sikha wabanjani? Starter main course dessert. Akuna ndoda, akuna mfana, akunantombazana, akuna-Ben 10, akunashuka mama wedwa. Udla ubusha bakho ukuKristu. Usuzokhishwa umfana ayolala nawe ngokudla nje. Into yokuqala waqomelani babe ngikhipha. Hawu ufela ama-ribs, iy'mbambo. Tshela makhanda awube nokuphila, awuphile. Angivaleni. Into yokugcina eyalahleka ngifuna ukukhuluma ngayo yatholakala. Chapter 15, chapter 16 usitshela ngokulahleka kwendodana olahleka. Litho neyalahleka ngokuthi iphume ekhaya iye kude. Manje laba abayiphumele sihleli abalandwa. Ufuna kuze kuze. Ungamlanda umuntu oshiye nje sihleli. Wathi usekhathele yithi. Sawuzama impilo. Wadelela la. Akalandwa lo. Uyamlinda kuze kuze. Ngeke umlando umuntu osa enjoy ukuphuma. Ngoba uzofakela wena protection order. Kodwa mlinde kuze kuze abuye ngathi uzolanda impahla. Kanti uzochecka nje ukuthi basathetha yini. Uma efika ithi awunjani mphakeleni bakithi abona ukuthi basangithanda phinda atshela bakhona nje emadoda ngathi ngizobuyela ekhaya. Bathi wena ubuyela kanjani khona lokuthi angilandwa komuntu. Kodwa uthando lwasekhaya. Uyabona uma uzoshiya uthando olugenuine kaKristu ufuna ukuyezweni sizokulinda uzobuya. Akekho umuntu osomkhiphela homsel siyomlanda esethesta uJesu waphindwa abuyele ezweni. Ngoba lo mfana wendodana olahleka ubejwayela ukuthi umelala afunda lama bedtime stories. Uma wakamhage amqabule esibongweni alala. Kanti nangaphandle uzofike bamqabule kodwa isandla sibe siye ephaketheni. Ngoba lwasendlini nolangaphandle alifani. Thina sithanda wena bona bathanda izinto zakho. Walahleka indodana olahleka kodwa into yesibili yalahleka ngifuna ukukhuluma ngayo. Lithi iBhayibheli kwalahleka icoin. Walahlekani? Icoin. Bazalwane khona ke iphutha esilenzile. Lokuqhubeka sakhonza is normal kodwa silahlekelwe icoin. Uyazi ini coin? Icoin it's a supernatural supply. Kunamanga ke nje aplanto sathana ufuna siwa confront namhlanje. Kumnandi ukukhonza uNkulunkulu nakho. Ungacabanga ukuthi obana kumina ngeke nakho kodwa uNkulunkulu ungazami lethu ku-spiritualize. Ukulahlekelwa icoin kunomnando obukulahlekela bokukhonza. Imingekho imali awukhonze uyakhonza khona. Kodwa you are always competing in your mind. Indumiso kumele uyidedele neyinkinga ezicabangisayo. Ulahleka ukhona, uba present, ube outside of his presence. Ucabanga ukuthi uma ngiphuma la ngiyokwenza njani. Lahlekelwe icoin. And I want to make this statement. Money is like an anointing. Nothing moves when man is not there. Why athanda inkonzo engathandazelanga kahle? Ingoma izona, keyboard iyona. Yonke ipulpit ilona kodwa kunento nje isindayo. Enye painful experience kuba sekhoneni benkosi kodwa ugcobo lingabe bikho.
nemali njalo kunezinto ogcina uexposeka kuzo kube beyikhona ubuzodefendeka because money is a defense. Yazi unomuntu othi bathi ha usibanibani uthi uthenga iRange Rover athi umuntu oh mina nginandaba noma ethenga iRange Rover kodwa ngeke afike la mfana la kimi la ngequpha mina uzongithatha phi ngequpha nginemali oba ngizoqasha ama-bodyguard uzongithatha la ngiphi mina la namshaya alale kuyo lo Range Rover ngiyikhahle le ngeke umenze lutho umuntu onemali ngoba udefendwa abantu engekho. Gentlemen, money is a defense. Okay, I want to make this analogy. I want to make this analogy. We have to sometimes see our prayers, as what as manifest empilweni zethu, are linked to direct proportional link. Ukuthi, how blessed are you? Yeah, my prayers. Kunomuntu ongathi baba ngiyathandaza egameni kaJesu, cela ungiphe nje umuntu ohamba ngemoto. Wena ugibela amatekisi. Kodwa ufuna umuntu ohamba? Angithi umuntu ushayela lapha agibele khona. Kodwa uma ungawubuka namthandazo azofunani? Ufuka uthi uma upaka ePavilion underground. Bese kuba no brothers futhi onjani naye opaka bese ethi awuntombi wakabani. Kunezinto okuyithandazela ubone kodwa khona uthi ya khona siyathandaza khona uba unamandla kwenza konke kodwa the capacity of you being blessed iyakupositiona kangcono kwi-answering of prayers. I'm making sense. I'm making sense. Because if you want to achieve monetary blessing kumele ngathi cycle yakho isayiki abajophila nabo every day at least akabe khona omunye oyimillionaire omunye abe 100 year omunye aba u10,000 year uze wona kuyi1000 year bese uba khona oyedwa ngezantsi kwama 100 year ukuze uma ukhuluma ungathola umqondo wodwa utholwe millionaire utholwe ngaphezulu ube nowakho ube nomuntu ongaphansi alibona igama lenkosi. Manje thina senza nje sicabanga ukuthi lento yokungabi nakho iyona senza uNkulunkulu asizwe. It is a wrong spirit from a wrong source. Uzile ukuthi babe nokuphila. Abundance is a confirmation of the fullness of God in your life. This is a painful part of not having coin. We also to bring a coin in Ganzako Zibanani role model ukon. Utuhlane ingane nje ngibuka umkhokho uthi ingane mama mina ngifuna ufana nogabsile mfana wami ha uthona indaba uthi uvela njalo ku TV ngoba ingane ibuka wena ibuka ugabi ibuka wena ibuka ugabi. That spirit must die over your life in the name of Jesus. Man. Bishop uyazi ukuthi uma ungenayo imali awunawo usize okugqoka unelo noma ngabe yini ophiwa yona. Uthi wena u36 umuntu owu40 uthi letha la ngizoncinza la letha ngizoncinza la ngoba ufuna uhleze uncinza kumele uhleze uncinza njalo wena. Tshela makhani mawufe lo moya phekwe impilo yami. Izokwenzani ishakam Ebenezer conference izokupositiona prophetically for the manifestations of the word and prophecies declared. Alibonga igama kaJesu. Alibonga igama kaJesu. Nkulunkulu makakwenza uphumelele ngegama kaJesu. Money and Jesus go together. Money and Jesus uzomuza ukuthi enye into ekwenza ungakwazi ukuthandaza ngeke uthandaza ucabanga kakhulu.
iBhayibheli lithe money iyimpendulo yakho konke. Musu ucabanga ukuthi ungcono spiritually. Uzothi hayi noma ngaba nemali kodwa ungafaki imali ufaka ukodwa awuyibhangi ukodwa nemali. Money is a must. Ngoba sibona abantu beshada abantu abangabathandi ngoba bephumelele. Ngisho ufuka nje ebusuku umbona umuntu alele uyayibuza ukuthi kodwa Jesu ngaze ngayisola. Mali uyamvuma ngempela umuntu nawe kodwa bombuka ebhekele ukuthi Jesu ngizothini phela uxakekile. Ngiyathandaza uNkulunkulu ngale conference akwenzela umusa akususe la akubekelana. Akususe la akubekelana. No more lost coin over your life in the name of Jesus. Siyamelana nomoya wakwaswela. Shout anginakuswela. Ngoba uqoba ikhanda lami. Uyamuva David uthi anoint my head with new oil, my cup run over. Ngoba ngeke ulunge ayikho inkomishi. Awukho Capitec no Absa no Nedbank no Standard Bank oyochichima ikhanda lingaxotshiwe. That's why masifuna ukulungisa into yemali enkonzweni, we must balance our spirituality and work ethic. We must balance that. Ngoba njengoba ugcoba ikhanda nje ugcoba isystem. Ugcoba ama strategies. Ngoba imali eyingozi ingakho abantu bethanda amabhanoyi. Ngoba amabhanoyi athi faka bese kuyabuya. Kanti isystem kaNkulunkulu ithi kufuna kugcotshwe la, uyicabange la imali, uyicabange la ngoba noma ingafika la, imingekho la iyaphela la. Ingakho abantu belotho bengasurvive. Ngoba uthatha ucheck, uthatha ama-charge ngo-5 rand, axikise ithoni no-12 million. Uyacabanga from 5 rand to 12 million, look at the deficit. Athi no angenza ama-party every Friday ngoba ingqondo isuke kwafika imali ephaketheni ingafikanga la. Kanti futhi iqala ifike la besiza la kuzomaintainwa la. How do you make money? You must be deliberate in service and product. Done. You must serve, give product, take money. Serve, give product, take money. Ingakho noma wena kuthiwa ushona usibani manje uyarola manje urola ukhale afike umuntu undertaker ethi sengimthathile umuntu ngicela imali yami 3000. Ngoba ukuthi wena uyakhala kodwa kuyi service kuye. Ugenceke imoto iroli ibulala abantu afike umuntu ebreakdown athathe imoto ayibeke phansi bese ethi ngisapha uthi wena ngisa eStenga bese ethi ayike eStenga 5000 wena ukathi urole nemoto bekufake kanje uthi khuluma nomzala noma ngoba ngeke akusize noma useyinhlungwini kodwa ngoba kuyi service and product uyaphoqela kumkhokhela ngeke uthi enkantolo ngangilimela ayisebenzi lo nto ngoba usebenza ngakho ukulimala. Adingana amakhola adinga ukuvuswa. Zamana ama-ideas. Look where the market is shifting to. Look at the demand of the market. Look at the demand. Ungaveli wenze course enkonzo esikoleni. Buka i-demand kwi-market uthi oh yini ezoba kwi-demand in 5 years to come. Oh sinenkinga ye-load shedding, sinenkinga ye-water shedding. Shuthi izinto ezothi ugesi namanzi nesayensi nomhlaba ne-green technology izona ezodominate. Bese wenza i-research according to the demand. Awuvele uthatha i-course enze uhafu e-college. Uzothatha apho umsebenzi. Ngoba wena udisqualifyile ungakaqali. Who check umuntu admin business administration umuntu admin ubani uzomthatha akekho umuntu in 5 years to come akekho umuntu uzothatha lo muntu ngoba everything go technology uyafona manje upopayi uthi press 1 upress 2 press 1 uzufike kumuntu we7 qala kupopayi uzokhuma nopopayi ba5 before uthola izilo umuntu oriyel uzoqasha ubani ngoba wenza le course efuna ubamba incingo. Uyabona nje wena oyiqashayo wena oyidisqualifyayo ngokusukela nje i-course uma niyabonga yonke i-college yenza lo course. Check what is in demand and strategically position yourself. Nkulunkulu anibusise. Nkulunkulu anibusise.
I want us to confront the spirit of a lost coin. Pamsanda sakho sakright. Uthi Father, in the name of Jesus, ngiyabonga ngokwamukela ukukhanya okuza nezwi. Sola namhlanje ngiyayala yonke imimoya yenhlupheko ebekwe empilweni yami. I-coin ayisoze yangilahlekela. Sola namhlanje I will work and pray, position myself for manifestations. Ngegama lika Jesu. Baba, ngikhulekela ama-ideas that will shift South Africa. Ngikhulekela ama-ideas that are in demand in the market. Ngegama lika Jesu. Father, bless my mind to think what is godly and prosperous. Ngegama lika Jesu. So namhlanje ngiyawuyala umoya wokweswela egameni lika Jesu. Amen. Ngahlisela kancane my brother. I'm done. I'm done. Do you know how poverty works? Do you know how poverty works? Poverty ayiqala ifike yona njengomother poverty. Ithumela izingane zayo. Zikuzungeza. Ingakafiki yona. Zikuzungeza kanje. Yazi ukubona ngani lokho? Uthi uphethe ifone ine-screen esikasebenzi. Ngenhla kuveli ngezansi kuyavela. Ukuthi ngoba ngisawubona u6 no8 kulungile mzali. Already poverty sifikile yenza njani? Yakuzungeza. Bishop ayifiki mawala. Ayifiki mawala. Iqala nje kuzungeza kanje. Lokuthi wemzalo ngoba nje u8 no7 ngisawubona. Noma ngingaboni kufona abantu uma kusasebenza ispeaker mzala. Okwazi ukuthi seyangqongqo zakhe. I-poverty. Uyibona ngani ukuthi ingane zawo seyifikile? Uyibona nge-screen protector sakho. Ngathi idliwe izinja la emaceleni. Google le-screen protector ukudlula ifoni. Kodwa ngoba lo muntu unento uthi hey ngasithenga kanzima ku-Abdullah ngeke. Hade ngithanda wonke mzala ngevele nguxebule nje ngulahle tshela makhani iqala kanjalo ke i-poverty. Iqala ikuzungeza. Yazi wenza njani? Kuba normal ugqoka izinto ezidabukile. Uthi hayi ngoba ngibona umuntu ngoba phela ngeke ivele uqala ufaka ivest edabukile la ngaphansi. Akusiwena udecide ukudecide lezi izingane zenhlupheko eyifikile empilweni yakho. Ma uzo-charge afuna ukuyi-charge le phone bese ngathi uyayizungeza kancane i-charger la nakhona uma uyibeka afuna uwehleka uma uthi uyayibeka uthi uphinde uyiqukule uthi wosani ngizongisiza nanjani uyawudlala amagame la wosani tshela makane seyifikile-ke iy'ngane ze-poverty. Uma ubona nje umuntu omakeuphini uyaphi kunomcimbi nathi umuntu cha ngeke uthi hawu uyamosha sifikile ngoba izingane ze-poverty zizokuthuna ugcina uphila impilo engakafiki uma wazo. Ngakafika uma wazo. Uma phela isikhokho leso. Uma waso ezoshaya ngempama ulahleke phansi ungaphindi uvuke kodwa uqala athumela izingane zakhe zizokwakha. Zikuzungeza so njengoba ulana nje ufihla uphona phansi kombhede njengoba uhlelana nje izingane ze-poverty ngoba funa izinto engajwayelekile izinto ezithusayo ezi-strange imali uyigoqa izibe ngaki uyishutheka i-poverty ifikile ngoba ithi noma ifika imali ithi igoqo imali ingabi na-value nje kuwe. May the Lord deliver you from that mentality. Uyalwa wena uthi khona kusangaphuma la ngeke ningadeli ras khona kusangaphuma la uyohwaya ngoba i-poverty ithi yona uyasaba ukuluza ngoba awukwazi ukulandela kuzovelaphi. Uma khuya ngento uthi hawu cha nemali dad indaba hawu buyoza nedrophen hayi mfethu wathi hawu cha nemali hayibo yonke into uyathuka uma kuthiwa kunikelo nje uthi hawu kuyaphindwa futhi. Hawu ngeke ngiyakuthanda lesonto kodwa hawu ngeke
Awu ngabe bekhonzela stairs nokunikela khona kude awungeke mzala ngeke bengithi ngizobuyela ayingeke mzala. Poverty is like that. Ayifiki iqala ithumela izingane. Ingakho every day siyadeclare siprophesy sinikele senze yonke into ngoba sizama ukutshela lezi zingane ukuthi hey wenziwa mpofu kuze thina sicebe. Don't accommodate poverty noma incane kangakanani. Don't accommodate poverty. Noma ngathi wena ungathi uyasave awusave uyayincisha. Uyayincisha. Upheka kwibhawula into engaka. Uthi mzala mangifake eplate isho uzoshaya kuphela uyayincisha. Uyayincisha. Once wabanjwa ifiye uma ingcela kasekho lapho. Phusha uma ngathenga icash lebhayi. Phusha kodwa. Phusha ungalindi ukhisimusi phusha. Ungalindi kube nento ngoba usathana wesifuna njani uzokubamba kubambe bese kudedela kanye ukuthi ube no 100,000 ngoba uklemela uma wakho ukuthi ushonile. Akuyeke kanye nakhona uluzile. Uyaqala uba no 200,000 ngoba khokha ipolice. Nakhona futhi lapho uyibambile le mali uyibambile bebethi ibhokisi 40,000 awungeke into yobona phansi ngeke cenga noma ufisha etshela makane izingane zayo ke seyifikile zilwa ne mentality of prosperity of being delivered of being set free ngoba uma indoda nomuntu enikhulula asime ngenyawo. Shout, I am restored. I am restored. Poverty is not part of me. Ukugula akusiyingxenye yami. Moya ngcwele ngiyabonga ukuba khona namhlanje. Ngiyakholwa izinto zami zibuyiselwe kimi. Ngizwe ngegama lika Jesu. Baba ngiyabonga ukuthi kusukela namhlanje impilo yami ikhululiwe emaketangweni. Icoin ebuyelahlekile iyafunyanwa permanently empilweni yami naseyinganeni zami nakwi-extended family yami nakuma-siblings zami nasebazalini bami nasebandleni lami nasemphakathini wami. We are blessed. Asesweli bona bayoboleka kimi kodwa mina anginakuboleka kubo. Kusukela namhlanje moya ngcwele ngiyabonga ngale Shakam Ebeneva conference ngiyabuyiselwa kwi-position yokwamukela ukuvela nokubonakaliswa kwezithembiso zikaNkulunkulu. Wena poverty nezingane zakho ngiyaniyala namhlanje kusukela namhlanje phakathi kwami nawe kune protection order kune divorce siyahlukana asibingelelani asikhulumisani awuzi kwami awuze emakhabetheni ami awuzi ku-wardrobe wami awuze ethankini lemoto yami awuzi ku-wallet wami. In the name of Jesus I am free and prosperous. Clap your hands for Jesus. Are you blessed? Are you blessed? Ngicela senze nje. I want us to ngifuna sinikeleni. Ngicela basinikele saba sondeni. Uthi I am restored. No more lost coin. Sondelani baba. Mamshini. Isipiti senu sincane kakhulu. Isipiti senu sincane kakhulu. Seshinking. Oh, umaqhoko sinakhumulile. Cela umela. Bishop, I believe that this conference is here to usher us to another realm. Local call us lahlekelwe coin. It's one of the spirits you must face. Today we are challenging the challenge. Albo ngama Jesu. Ngicela wonke umuntu aphathe umnikelo wakhe. 100 rand, 200 rand, 500 rand. Where is my phone? Uma ungena ucash icela uthathe ikhadi lakho. Oh 9. Oses. Seat of 300 rand, 400 rand. Never again in my life will I lose coin. Wenza njengami nje. Mnumzane. Sengingacime. Ya sengingacime. So right. Kulokulani bosisi. Cela sizeni, cela uba umuntu nomuntu abamba umnikelo
nanti vuselelo benkulu Yesu thandaza ukholwe thembulale benkulu Yesu thandaza ukholwe thembulale izandla zethu bazalwane, in the mighty name of Jesus Christ. Ngicela ningilethele ngilungise ngokusheshsha lapho because of time. Ngifuna sithandaze. Bazalwane, how many of you abathi sibusisekile? Abathi God is with us. Somebody shout amen. Somebody shout amen.